sekumlotha athola ucingo bengiseGoli athola ucingo olushoyo ukuthi engathi kuyashunqa lapha ekhaya qale ngifonela umakhelwane engisendela ne-voice note hawu mangithi umakoti wayesesho ukuthi hayi bese Cape Town yena uthi hayi konakele lapha ekhaya mangithi ngiyafonela kuSibalo bele ekhaya nezingane nomunye usisi khona la ekhaya usisa makhona ingane isi umakoti mayengekho uthi kufike nje abantu nje lapha abathathu basebengibuza babuza nomakoti basebeyahamba kwaqhubeka isikhashanyana nje yobona utshani ubonakala usemanzi abukaqualify ukusha hayi uthi khona la bekubabelwa khona sineminyaka nje kusukela 2014 ngimakhile kule ndawo nezigebengu futhi azikho kule ndawo hayi kwasekushunqa yona indlela ebehlele ingane ile ingane behlele ingane bayiphuma kazithi hayibo ngathi phela kuyashunqa kuyasha sithi sizama ukubhulabhula igibela naphezulu lapha kuthayela bhuleki zizodwa futhi incane sadonsa into zimbalwa umlilo wavele wazokhela zonke izinto lapha ezithe angaphuma lutho mhlawumbe isikhathi sini emini okusemini impela njengoba ucingo ngilithole nje ngabo mhlawumbe kubeke ushaya u12 angemini ayimini impela angithi la nendawo kuyindlela eyiyona ukubuka nje ukuthi mawuhleli lapho uyihlalela wedwa nje umuntu ozela usuke ezengenhloso noma khona lokugaqena ngoba ngathi nami ngisuka enkandla wazi ukuthi imfuka caba uyaqala ukubona umuntu nje umuntu esuka enkandla ngakayi mina indlela engikhuliswe ngayo ukujwayela futhi sihlala umuntu ehlala ngokukhululeka ungasuki kubantu azikwazi ukuthi ngaba ukuthi bese sisuka kubantu makoti indlela yakhe nje makoti la